podcast, radio and stuff. Mangabe sirekhoda ngijwayele ukuthi ngi-excited ngeshow esizoba nayo. Ngisuke ngingaqamba amanga ngalezi ezinye insuku. Kodwa namhlanje ngi-excited. I'm really excited about the show that we are about to have Ntokozo ngoba sizoxeza koGwansile. Umsakazo into esithanda kakhulu, siyalithanda ukhozi nomlando walo. So sizofunda namhlanje ngomlando womsakazo. Hello, welcome to Podcast Radio and Stuff. Mabuthi usujoinile wayemember ye tribe. Thank you so much for doing that. If you haven't, take this time to subscribe and become a member of this tribe. Ntokozo, how are you feeling about today's show, my guy? It's a show that I've been waiting for quite a long time. And I know it is sometime last year we tried to get the guest that we have today in studio to be with us in studio, but it didn't happen. And I think it didn't happen for a reason. Yes. Because what a perfect time to have him with us in the studio. By the way, umkhaya wethu. Yes. Kumasonke le ngasendwethu. Yes. Hayi ngasendwethu Endwethu. Iseduze kwakhona. Hello everyone. Siphethe namhlanje ngizoqala ngithi ubaba Dumsani kaMaliyavuza Shange. Welcome. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyabonga Ntokozo. It's nice to be here. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe. Ngiyazi sizofika lapho kodwa nje ngiyakukhumbula kakhulu mangabe usungena ntambama kuhlela abasiki bebunda uzibiza laphana usho ukuthi ubingelela uDumsani Maliyavuza kaShange usiphathele ama-interviews izinto eziningi ezahlukahlukene. It's good to see you ukuthi sibe nawe and you're still looking so young and fresh. How do you do it? Oh, well. I don't know. Maybe it's in the genes. Maybe it's in the family genes. I'm fine. I'm doing well. Mina ngishela ukuthi yabo mama umuntu sethatha umhlala phansi ngoba kade sengagcina ukumbona ngitshela ukuthi wawuzothi meqhamuka mhlawumbe usehamba nge-walking stick yabo. Yabona sihambekile. Ngeke sihambekile ya. Ngicela ngombuzo engicaba ukuthi abaningi bayayibuza wona before singene nje eblandweni wakho ukuthi wajoyina kanjani umsakazo ukhozi. kaMaliyavuza. Ngabe igama lababa? Ubaba wami uFred. Okay. uFred uzalwa uMaliyavuza. Oh, that's okay. my grandfather. Okay. So ukusebenza kwami ngasemisa ukuthi ke ngiudumisani kababa omkhulu kaMaliyavuza. Okay. Ngokulisebenzisa abantu ngokulisebenzisa ke leligama emsebenzini abantu bagcina sebebiza mina ngoMaliyavuza. Yes. Ngajabulela lelo gama ngoba phela igama lensizwa ezalathini. Ekukhuleni kwami ke ugogo uMamzobe ewayengithanda owayegane uMaliyavuza engithanda ethi ngifana nomyeni wakhe uMaliyavuza. Yes. Ethi ngumkhwenyana wakhe. Ngagcina ke nami ke sengilithandile leli gama likamkhulu uMaliyavuza. Ngoba cha kugogo I was the favorite grandchild. Yeah. Something interesting kodwa mina engangihlezi ngiyibuza yona ngaleli gama. Ishuthi ekhaya endaweni nanabantu ababebukeka ngazo kubangconywana ngokomnotho kungani umkhulu kwaze kwathiwa igama Liyavuza. Igama nje kushuthi ayethiwe lona abazali bakhe umkhulu eShowe ngoba that's where my dad and my grandfather come from. Okay. But ubaba angimazi mina uMaliyavuza. I never met him. Okay. Ngathi mangivula amehlo engasekho emhlabeni. Umuntu engimazi ugogo owayegane uMaliyavuza. So uMaliyavuza nje kwakuyigama nje ayithiwe lona okhokho bethu. Sure. Okay. And then sinasikwazi
semsakazweni sekuKhozi FM ngenxa zeminyaka esikuyona. Kodwa uKhozi walijoyina nini ngaleso sikhathi lalibizwa ngokuthini? Ukujoyina emsakazweni SABC ngajoyina ngo-1979 lapho isabizwa ngeRadio Bantu. Babengakabikho abaningi sinabo manje, abaningi engabafica laba abasekho emhlabeni, abokugcina nje Welcome Bhodlo Zenzimande, oBramdu Hlophe, you name them. Laba abaningi abasekhona manje abafike ngemuva ka-1980. Okay. Ngijoyina ke ngiyumabhalane eClark. Oh, okay. Emahhovisi olundi SABC ihhovisi laphathelene neindaba. Yes. Ngoqaleni ko-1980 ngabe sengihamba sengiya eJohannesburg ngoba ngangiphokophele ukwazi ngayithanda lento yakwa-broadcasting. Ngase ngiya eJohannesburg ngiyosebenza lapho njengomqophi wezindaba zabasakazi. Okay. Kumezinhlelo ngikhumbula lapho kwakukhona uMduduzi Hlophe, kukhona engabafica, kukhona sekukuside isikhathi. Kepha ozama amasondo bafike a little bit later bezoba abasakazi. Kwakhona uSoke Simone kubheka ngasebenza ke lapho. Ekunye owagqama kakhulu lapho ngaleso sikhathi uhlelo umsakazo osubizwa ngokuthiwa iKwekwezi manje. Okay. Okwakuyi-Radio Ndebele. Kanjalo ne umsakazo okhuluma iSwati manje ngaleso sikhathi kwakuyiSwazi Radio. Okay. Yayisakaza about an hour. Ngesonto amaswazi bese iKwekwezi sakaze ingene futhi nayo for an hour. Babesakaza Eastern Transvaal kuphela neJohannesburg eGauteng. Okay. Ukhozi lube liqhubeka kwezindawo iRadio Zulu ibiqhubeka lezindawo. Ngasebenza ke lapho ilapho lwakhula uthando lwami lokusebenza emsakazweni. Fortunately kukhona insizwa engase ngihlangane nayo saba nobuhlobo obukhulu Kansas City. Oh, okay. Then ngasebenza lapho kwase kwaqala iTV abantu abamnyama. Saqeqeshwa ke ngase ngisuka ngwelela kwaTV. Ngaqeqeshwa ke lapho as i-producer. Sure. Yeminyaka yo-1980. Ngaqeqeshwa intensive training, nokusebenzisa kwamakhamera, ukusebenzisa anything that's got TV production. And then sabuya ke the following year sazoqala iTV abantu abamsundu sesila eThekwini. Okay. Lapho ngasebenza khona ke as a producer sinobo baba Morris Pengu, no baba Msawenkosi Madondo. I'm just mentioning the old guard. Sure. Esasinayo. Emveni kwalokho ke ngasebenza ngase kudevelopa lolu thando lwaka-radio. Ngabuyela futhi kwa-radio. Lapho ke ngaqala khona ukufunda indaba. Sesifunda khona indaba, si-translate indaba ezazifika nge-Afrikaans. Ngoba ngaleso sikhathi phela uhulumeni wamabhodi wona usaphethe namandla. Usunamandla kwi-SABC. Sure. And i-SABC ngalelo sikhathi yayisasetshenziswa njenge-mouthpiece. Yes. Kahulumeni wama-national. Ilapho ke ngasebenza khona ngijoyina insizwa efana noThokozani Mandla Nkosinene. Nezinye izinsizwa ezinye zaqhamuka sezisijoyina kamuva njengo Ogasa.
Oh yes. Wala kwaMashu. Ngiyamkhumbula ngiyamkhumbula. Ezinye insizwa khona ezinye babekhona ke bangena ke nomtholephi manje umkhulu oDumsani Ngcobo oTP Zondo si translator ke izindaba zifika ngesibhunu. That all they had to do is to translate and go and read and present on radio. Kwakusenzima ke lesikhathi, it was not easy because bandaba lezo zayifika ziqhamuke eGoli zifika ngeAfrikaans and then you had to translate it into Zulu and then go and present. Kodwa kukhona ingqalabutho ke njengothokozani manje Nkosinene ezasithatha through the steps zisifundisa ukuthi how to do it. Mind you angifundile njalo uMntatheli. Basifundisa ke uThokozani ngoba le ndoda enokuhlaka nongakazi ukubona ezweni. Wayekwazi ukuthatha i-story sibhalwe ngesibhunu ahambe aye naso e-studio translating. Engasibhalile eceleni nesizulu. Engasibhalile. Wow. Kungena isibhunu la sentime kuphuma isizulu. Wow. Wayethi uThokozani ke uzidla luhlaza. Hayi wayidla luhlaza. uThokozani kwakuthiwa uXabane Mpadada. Oh yes. Leyo nsizwa yona ke eyasifaka uqozi kakhulu etranslateeni nawo iqamba namagama amasha aqhamuka ayisingisi kodwa sasingenawo njengengculaza. Oh yes. Wawe AIDS njengo infrastructure ingqalasizinda. Kuningi nje nangendlela yokulibeka ulimi yokulisebenzisa. What was very interesting engikhumbula ngoba sasithanda ukuthi simlingisele nathi. Sizama ukuthola istory. Si-Afrikaans uyosifunda ngesingisi ngesizulu. Manje lenye insizwa ngicela ungaleshi igama mhlawumbe umndeni ungaphatheka kabuhlungu. Le nsizwa ifike ke ithathe ke istory siza si-Afrikaans. Kuthiwe umongameli wezwe uSibanibani uthe wathi. Base kuvele egcineni kuba noni. Njengesibhunu siza si-positive. Yeah. Yes. Bese kuba noni. Yeah. Which changes the whole thing by negative. Yes. Manje uthe unduna ungqongo umongameli kanje kwathi noni. Wathi hayi akasho. Those are the funny things esahlangana bezana nazo. Kepha ke uThokozani was very great. It's a pity ukuthi leyo nsizwa leyo yahamba emhlabeni la iqala ukubhala ngoba incwadi ngoba iyona esifundisa izinto eziningi namagugu akwaZulu lesintu uqobo lwaso. Kuningi ayisifundisa kona ikakhulukazi kwezokusakaza. Ilapho ke sazisamjoyina khona senza ke uhlelo ezanamuhla ekseni kube ezisematheni emini bese kuba abasiki bebunda ntambama. Ilapho ke sasisenza khona ke lolo hlelo senza ama-interviews kunzima ikakhulukazi sekusondela ngeminyaka yo-1980 lapho ke ezombusazwe zashisa kakhulu la eprovince yakwaZulu Natal. Kwakungelula because everybody wanted to have a voice on our programs. Ikakhulukazi indabeni. And indaba must say zazinganakiwe kangako kunakwela abasakazi abadlala umculo bewo DJ. Yes. Of course thina sasisebenzisa i-platform ye-Radio Zulu ngoba isi-Radio Zulu ngaleso sikhathi. Yes. Ngoba that's how it works kwa SABC ukuthi kuba khona ithimba ley'ntatheli
Intatheli izona ezenza izitori ifuna izitori understand izitori laba abanye bazenzela music ne content yakhona which is totally different from i content esiyisa endabeni ngehora ilapho ke saqala khona nanokutrain sisayekelwa ukuthi sikwazi ukuxoshela indaba ngenxa yokuthi everybody had an interest kwa current affairs ngayibuka le nto current affairs of course noma ngasebenza about 10 years in the morning show ezanamuhle yona engangiyithanda kakhulu ngangiqala ekuseni ngoba ngangivuka about 2:00 in the morning go and prepare for 5:00 I'm on air because it's important to prepare. You must read, you must know, you must learn, you must prepare and be able, because when I'm on the radio and they will come udokotela othizeni kufanele ngama interview, I must know about his role. Yes. Yena uyini dentist. What is a dentist? Ngoba ngeke ngithi mangikhuluma ne dentist bese ngikhuluma mhlawumbe ngodokotela wengane. Ngaphandle kwengane ephethwe izinyo. Yes. I understand. Yes. So it's important ukuthi you must read, you must know, because if you read, if you know, you'll be able to tell. But if you don't know, what are you going to say? What are you going to tell? You know, imagine we are talking to millions of people. Others, they understand these issues. Manje mazo khamga wena nama issue kuba ungayi-understand what's-wena uyabona lo mlaleli okulalela uzokulahlekela ukozojayilo ayazi into akhuluma ngayo, you know. Kanti kunomthetho ke njengoba journalism ukuthi you must know something about everything. Of course you cannot know everything, but you must know something about everything. That's what kept me in particular going. Ngize ngikhuphuke ebuntathelini ngikwazi nokukhuluma nama issues and wazi ukuthi lento engikhuluma ngayo ngiyayazi noma ngabe osombusazwe bayakulwisa kodwa ukwazi ukulimela iqiniso noma uyazi ukuthi ukhuluma ngane and ukhuluma ngeqiniso without taking sides of any political party. Of course, all of us wanted ubandlululo luphela. There's nothing that I hated like ubandlululo. Up to now, uma kukhona ubandlululo, noma ngabe lwaluphi uhlobo, noma lobuhlanga, noma ubulili, noma ngabe yini, yes. So uthinta la ukuthi uke usebenze eqaleni kwe-TV yaKwaZulu Natal yesiZulu kwakuyiphi le TV channel? Kwakuhlelo lwe-SABC TV okwakuthiwa ujikelele. So lo kwakuhlelo lethu sikhombisa izwe umhlaba ukuthi what is happening KwaZulu Natal. So we're collecting in a sort of a magazine program all over KwaZulu Natal. Sisebenze Cape Town kwakukhona babethi ngaphansi kwentaba eTafile. Ilele babesho njalo zihlukene ngokwehlukana ama-province kodwa sizohlangana kwi-broadcast ye-TV because the TV is not the same like your radio, although the concept is the same, but it is different. Sure. Before, so kuningi okushilo gama liyavusa. So kuningi sinembuzo khona entweni oyishilo. Kodwa enginterested ikona ukuthi ngaphambi kokuthi ujoyine u-SABC as you said wawi clerk, am I correct?
Wawukade wenzani? Imaphi ama-qualifications akufaka ka-SABC? No, I was just fresh from matric, from Mqhawe High School. Oh, okay. Sasifunda khona noMcholephe Mthimkhulu. Sifundiswa uDumsane Makhaya the late. Nabanye abaningi sasifunda nabo lapho. And then I happened to go to Mangia Olundi. Ngisebenza khona maqala fresh from high school. Ngisebenza emnyangweni agriculture ezolimo. Then thinta ubaba uDouglas Veke owayesebenza enza uChobela Mfala Zamlimi. Ethi kune position lapha kwa-SABC ye clerk. And then I went there for an interview. And the interview was in English, Afrikaans, and Zulu. Okay. My mbuzakelo mbhemu webhunu uCaphuna uPortgieter ukuthi ngifuna yenziwe ngalophu ulimi interview ngathi na off noma ngalophu ulimi ngoba wayengitshela ukuthi nangesibhunu. So wangizwa ngikhuluma isibhunu, well, yeah, I was expecting umuntu omnyama. Yes. And then I got the job. That was December in 1979. Yeah. Okay, kokunye kokushilo uthe indaba zazilethwa ngesibhunu. Usebenzela uRadio Bantu, uRadio Zulu letha ukhozi. Imaphi ama-challenges lokho akuletha? Isizathu sidala ukuthi ngibuze lo mbuzo ingoba ikhathi enanisebenza ngaphansi kwazo kwakuyisikhathi sobandlululo. So khona i-agenda yayiphushwa uthiwa SABC kwakuyi-mouthpiece kahulumeni wangaleso sikhathi. So angicabanga ukuthi indaba ezanikwa zona kwakuyindaba eziyiqiniso noma ezikhuluma zingaba iqiniso kodwa zazine-agenda yokuprotect ugovernment wayekhona ngaleso sikhathi. So nanidila kanjani nezimo ey'kanjalo? Kwakunzima into ngaleso sikhathi because wawuyibone le nto efundayo ukuthi yazi ayikho-ke le nto leyo bathi asiyifundele. Mind you, sikhulele la eThekwini kwaMashu. Kukhona insizwa esizaziyo zala oDumsane Makhaya, Chama Mhlomi, oJeff Radebe, obani insizwa esizaziyo la noma bengabadala kakhulu kodwa insizwa esizaziyo ukuthi sisebenza kanjani ngaphansi komshwalense before they baye ekudingisweni abanye baboshwe Robben Island. But kweso sikhathi nathi sihogele ukuthi zimi kanjani umbusazwe zithini inhlangano ezombusazwe ezingaphandle. Njengokuvulelo Radio Freedom, ulalelo Radio Freedom, uDumsane Makhaya was there. Ulalele uze ubone nanokuthi lento enye yezinto esiyi-broadcastayo is pure propaganda. Ngoba babebiza abanhlangano njo-PAC no-ANC bebebuza ngama-terrorist organization. Amaphepha ayikhona. Yes. Lapho-ke kukhona i-segment evele ilethwe ekutheni Afrikaans written by somebody in Johannesburg or Pretoria, I don't know where. Kuthiwa si-translate sifunde njalo yayibizwa ngokuthi senanelo sezindaba niscommentary in Afrikaans. And then bese just translated into Sifela. I must say this with due respect, kwakudodi esasufundela abantu bakithi abansundu. Kepha abaziyo babelalela ngoba sasibatshela ukuthi nasi senanelo sezindaba esisithunyelelwa abahleli bazo eGoli bathi asisihumushe sisifunde njengoba sinjalo. Okay. So we're taking ourselves out of the whole thing. So nanifake a disclaimer. Yeah, it's sort of a disclaimer. Yes. Konke lokho sasikuthathela kubani
uThokozani Mendle-Nkosinayo. Oh, okay. Yena wathi no, let's do it this way. Nakhona uThokozani ngendlela ayesho ngayo. Engasho ngoba kungathenjwana. Kungathenjwana emalokishini wherever nasey'koleni wherever you can think of. Kwakukhona ama-SPs. Kukhona abantu abazimpimpi abaplantiwe. So umthembi komuntu ohlele eceleni kwakhe. No, you know ukuthi hey lo sasisibisimo. So those are the challenges esabhekana nazo. Eziningi ke ezinye izinto nezitori zazikhona nangendlela nje kwakuthiwa okwabhalwa ngayo. Makuthiwa ibhasi iginqikile yabulala abantu abawu-10. Kuzokuthiwa ibhasi iginqikile yabulala abantu abamnyama abawu-10. Yabona ukuba abantu abamnyama ngoba impilo ayingalingani. Yes, uyabona noma ngabe kwenzekana ngicizela ukuthi abamnyama kodwa uma mhlambe ukuboshwe abelungu ngesimo esithize bese kuthiwa kuboshwe abantu abawu-5 kungasho ukuthi abelungu yes kodwa kwabamnyama kuyagcizelela ukuthi kuboshwe abantu abawu-5 abamnyama ngesimo i-apartheid was we're breathing i-apartheid kwakwenzeka yonke into yayi-apartheid sahlala kwamasho hlala eMlazi hlala koNdwedwe hlala le akesawile umashu womlazi Lamontville Chesterville Sobantu Kamalake Gugulethu zonke indawo those were reservoir the cheap labor because abelungu neighboni they wanted us to come and work in town so ngangeke ngihlale eNdwedwe ngizosebenza eJacobs so ngcono uzohlala kwamasho noma ngihlale eMlazi ukuze ngikwazi ukuba seduzane so and sihole imali encane ilapho ngikhaphezulu nje although that has nothing to do with broadcasting but that's how apartheid was designed and affected us all of us particularly us as black people. Sure. Dumakude la ngine interest kakhulu ngithandile uthinta la le engangijwayele ukuyizwa ishow Xabane Mpatata ukuthi nazi izindaba kuthiwa ngizifunde ezinje ngoba zinjalo. Sure. Sengiyabona ukuthi yiloko thina njengamanje sikubiza ngokuthi i-disclaimer. Wayesho ukuthi hayi nginikeziwe nje zinje ngoba zinje. Manje ngine interest kubuchule obasetshenziswa kuqanjwa ikakhulukazi ama current affairs show amagama awanikezwa lama current affairs shows lapha ku Khosi FM ngoba mangiwalandela lamagama akhombisa ukuthi awakaza ashintshwa anomlando and that is very interesting kusukela ekseni ezanamuhla emini ezisematheni ntambama abasikubebuna so amagama lawa abekhona ngesikhathi esika Radio Zulu asetshenziswa noma sekungena uKhosi FM kuze kube manje amagama angashintshwa so mhlawumbe ngoba uyaweza ukuthi anobuchule obusetshenzisiwe mongasifundisa ukuthi kwakumuphi umqondo owukhona ngalenkathi eqanjwa ngalendlela aqanjwa ngayo noma ngiyafika sezikhona le izwa nawe ufike seqanjiwe kodwa ngiyazi ukuthi ekseni kuthiwa yindaba zanamuhla this is what you're going to hear about today mhlawumbe bese kuthathwa nokwenzekile ngayizolo then bese kulandelwa ekseni mhlawumbe kube nama live interviews iloko esaku-introduce kakhulu ke thina ama live interviews on radio kwezanamuhla bese kuba semini kube khona ezisematheni izindaba lezokhulunywa ngazo ke njengamanje okwenzekayo njengamanje ukuthi okay fine
interchain ethize isendaweni ethize ukuthi hey kukwenzekani lapho bese yasho ukuthi kwenzekani lesi story senzayo kanjalo ezindaweni ezahlukene bese kuba ke abasikubebunda uyazi ke phela nesintu uma kuthiwa abasikubebunda abantu abakhuluma indaba bese kukhulunywa indaba ukuthi hayi abasikubebunda bathi ngenhlangano ethize bathi ngosibani kuthiwa njengoba ke uhlelo ludesigner ukuthi ke this one is what has happened throughout the day. Yes. Okay, so ngoba ngifuna singene kuwena ngqo njengoDumakude uthe usebenze kakhulu kuhlelo lwasekuseni ezanamuhla usakhumbula ukuthi uqaleni ukuthi lipresent away uthanda ukuba khunyana lapho look we are talking about the broadcast industry. We're talking about 40 years. 40 years. It's a long time. Yes. So kwenye ngeke ngisakhumbula kahle is exactly. Kodwa ngeminyaka yoma 1980 late 80s. We are in the beginning of 1990s. Yeah, ilapho ngangileza khona lolu hlelo lwasekuseni. Now kunento oyikhulumile la engiyithandile ukhulume ngepreparation ukhuluma ngokuthi uvuka ngo2 ekseni uqinisekise ukuthi uyaprepare uzongena uzothi uqala uvula umbhobho uqala usakazela abalaleli bakho uhlelo selu well prepared. So kwikhathi zamanje inhlelo zamanje zinabantu abaningi osebenzisana nabo ngaphandle kwama reporters kodwa nangala iphakathi e-studio kuno producer kuno technical producer njalo ngekhathi zenu ububa neteam osebenzisana nalo studio noma bekungenjalo e-studio kwangenjalo ngale khazi kwaba wena wedwa ne-microphone nama-tape uyakhuluma la bese uma udlala i-tape uzoyipressela wena udlala i-tape uma mhlawumbe ufaka imarket uyipressela yona akusafani njengamanje uhlelo lolulodwa selunabantu mhlawumbe aba4-5 abenza uhlelo lolodwa lwezanamuhla abasikubebunda nesematheni lapho kwaba wena wedwa ne-microphone. Ezinye zezinto ezibalekile mawenza uhlelo olufana nalolu owawulenza uqinisekisa ukuthi ul driver ngendlela efair and mawukhuluma ngama late 80s and early 90s ikhathi ezaba ne-tension kakhulu kwi-politics eSouth Africa especially after 1990 sekwazi ukuthi kuprepare the first democratic elections. Kwakuphonsela yiphi inselelo uqinisekisa ukuthi uba nohlelo olubalansile olungazwakali ngazi ukuthi linokuchema ngoba abantu bayathanda ukuthi bakhoma bezindaba ukuthi nabo banokuchema endleleni abareporta ngayo. Yeah, ukuthi kufanele ube nefair wena uqala nje as much as you have your own convictions kodwa we mustn't take this into the microphone. Okay. Ultimately to the radio and to the listener. Okay. You cannot influence a political influence uSibani Mantshalandele liqembu. Awuzufungena uzogxeka elinye iqembu because of your own convictions. Yeah. Abanye kwabehlula I would say he umthwelevi noyizi very intelligent guy. Mehlula ubuzo ukuthi ayi yabona ku-ANC ke uya ngakhona impela ngakhona ngikhumbula sisesitelekeni sawona early 90s sa-SABC silwela amaholo kwafika ilokho zokuthi ngeke uyobonakala umbono ukuthi ake ngiwe ondini kuyochazelwa inkosi uBangosuthu Buthelezi ukuthi why sisesitelekeni
I don't know ukuthi waqhamuka kulo mbono. Wafika lapha uMangosuthu esethi woza-ke ngqongqoshe mthimkhulu ngoba phela siyabona ukuthi uyanaphi being sarcastic. Yes. Ilo phela ngichaza khona ukuthi kokunye wayehluleka ukuthi afihle. As much as nathi we are South Africans, at the end of the day i-apartheid iyasihlukumeza and nathi siyafuna ukuthi iphele and kodwa kufanele kugcine kimina ukuthi mina ngiyiliphi. Kodwa abanye abantu njengoba lompema ngimshola cha kwakumhlupho. Kepha still reporting yami ngibe fair. Ngoba ikhona into ebulala i-journalism. Uthola ukuthi intatheli iyehluleka ukubuza umbuzo oqinile othe ngqo omfaka ekhoneni lo embuzayo. Not necessarily uzifuna umuntu ukufaka umuntu ekhoneni, but want that information. Bese isikhathi mawubuza umbuzo uthola ukuthi loyo umbuzo i-interviewee ayibe comfortable ngalowo mbuzo. Kodwa kuba ezinye intatheli ziyasaba kuyibuza lo. I don't know noma ngoba zisaba, number one, or number two, ingoba zingafuni to embarrass that person. Guest. I remember I once interviewed Ngqongqoshe Alisa Skhathi. Well, about 90s. And you interview Ngqongqoshe lo. Athi hayi sihamba siyovula i-center ithize kuzoba nokuthuma khona bese ngithi okay. Ile malini le lo msebenzi ongaka le project. Waqala yena wathi hawu wangizuma uyabona ukuthi akazi uNgqongqoshe. Uyabona kodwa omunye olalela ukuthi ngimbuze waphendula kanje angacabanga ukuthi I'm against lo Ngqongqoshe kanti mina I wanted information. So angazi noma ngiyophendula kahle but I'm trying to give my examples but actually in your career intatheli nijwayele kakhulu ukuthola ukugxekwa abantu abangabalandeli kakhulukazi bosopolitiki nabo sopolitiki ngqo ukuthi uchemile uyazwakala mawenza 1 2 3 kungana wena ukuhlaseleka nokugxeka osuke wabhekana nawo kuningi kodwa into ngangime ngayo nje ukuthi ngikhuluma iqiniso ukhona enye can make an example ngikhuluma naye interview kodwa lenhlangano yenu ingathi ncike kakhulu kule nhlangano yezombusazwe hayi athi ephike into esobala sina waphika uthesuka lapho thatha ngifake enkantolo hayi bathangilungile basifake enkantolo laba right ake qhubeka udaba dinga lezi inhlangano ezothisha lezi ezikhona ayo bayibuya ke la sezobuthi hayibo manje nathi sifuna ukuphawula ngalolu daba oluthizeni ngathi asikazi ukuphawula asikunikeza lo platform ukuthi ngoba phela lolu daba lusesenkantolo ngethu semfake enkantolo hayi kuphela sibheke lolu daba lusenkantolo ukuthi losibeka aphi hayi manje shame ko aba umhlelo omkhulu ungalethela kimina ngoba senkantolo ngithi ngizobaphendula mina ukuthi sisenkantolo nje hayi ngagcina hayi
bagcina sebephoqeleka ukuthi bahambe balohuqisa udaba enkantolo. So kuba mqoka ukuthi as an intatheli you stand your ground. Wazi ukuthi ukhuluma ngani, wazi ukuthi how fair are you. Ngoba uzoya ngokuthi which direction is the wind blowing. Bazodlala ngawo. Bazodlala ngawo bona laba bezomasazi. Ngoba bayazi ukuthi enye into yaba bahlale bekhuluma ngayo. I've never encountered it le ndaba yokuthi kukhona ama-brown envelope. Angisho ukuthi awekho. Kodwa ke yiyo leyo nto ukuthi yayibulala intatheli ngaleso sikhathi noma kusenzeka namanje noma kwakwenzeka that time sisesensimini yobuntatheli kodwa enye izinto leyo ebulala umsebenzi omuhle owenza intatheli because intatheli they are a mouthpiece ye-community yomphakathi. Ngiyathemba uzovumelana nami ukuthi awukazi usondele ukhulume nomongameli uMandela. Angazi. I have done that. So uma ngikhuluma noMandela ngimbuzo kufanele ngimbuzele nemibuzo wena onayo kodwa engingayizwa kodwa kufanele ngimbuze lemibuzo ukuthi kaNtobeko lemibuzo ufuna ukwazi lento and ngempela ungathola ukuthi lo mbuzo kaNtobeko owodwa akona kaNtobeko kuphela usibani lapho emtshezi unawo lo mbuzo kwaNongoma unawo lo mbuzo eGauteng ube nawo lo mbuzo engenayo kodwa i-platform yabo ingakho ke sakwazi nokuvula i-platform yokuthi abantu bakwazi ukushaya ingcingo bayibuze lebona bukhoma ngoba leyo nto yayingenzeki SABC. Interestingly, awusixoxele ngayo le eka former president uDokotela Nelson Mandela. So wafika studio noma inene naye kuyena niyo interview. Wafika studio. So mhlawumbe uyilande nje kwi preparation nabhala incwadi nicela ukuthi ngicela afike ngifisa ukukhuluma naye. Usilandele nje ayezefika studio nibonane niqale nikhuluma mhlawumbe mangiqala lana kwafika isikhathi la ngase ngiqala ukuphuma ngaphuma studio. Okay. I'm not doing the studio work now. Okay. I'm going to take my pen and take my microphone and go interview people and go out there in the field where the story is. Ngihambe ngiyokhuluma nabantu particularly ngenza political stories. Okay. Okushuthi bangibona ukuthi abaphathi ukuthi le ndoda ngathi iyavuthwa kwezombusazwe. And then in the early 1990, and then I was approached to go and work in Parliament. Okay. Which uqhambe uyadedelwa nje umongameli Mandela ejele namanye ama-political prisoners kanjalo unbanning of political organizations. I'm there. Kodwa ngekepisi le-SABC. The SABC, yes. Parliament. Okay. Yeah. Uma ngibuka when you look at indaba, indaba are not for indaba intatheli ziqashiwe ukhozi ziqashwe i-SABC i-division yeindaba. Okay. Ngoba ukhozi is a station. Okay. But because sikhuluma ulimi lwesiZulu, okay, silak eKZN and sinikezwa i-platform yeza namuhla abasiki bebonda ezisematheni. Okay. Then bese kuba lo ama bulletins ke an hour with okay
hey, so 7 o'clock or something like that. Then it's like when we come to interview politicians. My politician, the president is in KZN. They don't call Uchatu God. Because Uchatu God is not a journalist. Yeah. They will call Otumhlaba. Because Otumhlaba are trained as journalists. Okay. Yeah. Of course, the platform eyodwa ukhozi. Kodwa kukhona abenza ama-programs. Thina nje sidila nezindaba. Yeah. Sengithi si. Kanti usangangena upheshini impela. Kusenakudedelwana. Yeah. Then emveni kwalokho-ke ngase we're part of a team first i-team yokuqala yendaba in a democratic South Africa esasise Cape Town eParliament. So yilapho-ke ngaqala my interaction with politicians, particularly ubaba uNelson Mandela. And uma simdinga studio ngizokhuluma nestation ngithi news ngifuna ukuba ne-interview no-President uMandela. He'll be in Durban. I'll come to the studio and then I'll go there and get him. Ngiyenza ama-arrangement kusekhona uPaxman Kahlana wayi-personal PA yakhe. And then we get him to the studio and interview him. Very interesting man, I must say. Yeah. Dumakude, i-career yakho when it comes to broadcasting ibe yinde kakhulu. Uthe waqala ngo-1979. Yes. Uphume nini emsakazweni? 2018. So njengoba ushilo ukuthi ngaphezu kwa 40 years. Maningi ama-events enzakalile kade ukhuluma njengamanje nge-interview abanayo no former president the late Nelson Mandela. Kodwa njengoba nje ubusemsakazweni ngicabanga ukuthi iBhelu za 1976 wasemsakazweni No, that was before. What 1979? My bad. Give me calculating. Kodwa-ke ngo-1986 kuba nekhukhula izimpi udlame black on black violence olenzeka ukuza inkululeko ngama early 90s kunegotiatwa i-constitution entsha i-commission that was led by Desmond Tutu, Truth and Reconciliation, kuningi 2010 World Cup. Zona zonke lezi zinto ey'ngaka ezenzakalile South Africa obuyi-reporter. Ngabe iziphi ezi-stand outhile kuwena no proud ngokuthi nawe ikhona ingxenye wayidlala khona? First of all, my role of telling the truth, suyela ngama 80s. Ngoba enye into phela uzokhumbula ukuthi nathi sihlala emphakathini. Khona umuntu who impressed me so much. My brother-in-law wayenza medicine line a University of KZN in Nelson Mandela School of Medicine sibizwa kamanje. Behlala what do you call that place? Wentworth, Alan Taylor's residence. La kwahlala khona ama-student doctors amnyama. That's where I met people who made a very big impact on my life. Abantu abanjengo Steve Biko or Prim Kwapi. Mangaphosisi basebekhona uDlomo, lo Deputy Minister of Health. Yes, Dr. Sibongiseni. Yes. Nozweli Mkhize, no Minister of Sibuyile Fudobo Health. You know, a lot of those guys, I met them there. And then I wanted to know so well. And now I think I was doing the Form 2 those guys. When I to Steve Biko. I was so impressed with that guy.
in such a way ukuthi ngaze ngigcine sengimlandele eKoinonia somewhere ePorterville khona kubuye kube khona nemhlangano eNkoyazana. Yes. Ezinye izinto zaziningi ezenzeka emphakathini sihlala kuona and we understood what was happening. Kodwa kokunye nje sivala umlomo njengoba sebona ukuthi cha ibambe ngakho. Siwe enkululekweni. Ubuze umbuzo ukuthi iziphi izinto engathi zivelele kwi-career yami. My reporting. Ukuyoreporta Phuma kaMandela ejele ukuthi madoda ake kube khona ama-political parties sithi ake kukhulunywe madoda. Let's sit down and talk. Kwase kuba nomhlangano ose-Groote in Cape Town. Lapho kwathiwa asikhulumeni sokhuluma ngani. Manje sahlale kube ney'ngxoxo lezi zalidela kwi-CODESA. Leso sivumelano kwathiwa i-Groote Minute. Lapho kwathiwa sokhuluma ngendaba yomthethosisekelo. Sikhuluma ngokuthi into engavelanga kahle ukuthi kwangasho ukuthi sokhuluma ngendaba yeland. Abazange bayithinte bagxile kuyona ukuthi sokhuluma ngendaba yomhlaba owathathwa inina Mabhunu ngenkani ngo-2013 ngo-1913. Bese kuba ke la engizwa ukuthi ngaba khona namagalelo amaningi ngesikhathi sekuyilo World Trade Center talks, i-CODESA talks. Nezinto ezazenzeka lapho ngoba kwakubuye kubulawe nabantu kobuye iPatong kubuye nakoThokoza nakobani. At that time I was stationed in Johannesburg but working in Cape Town. Nanokusuka ke ezinye izinto zifana ne-TEC, Transitional Executive Council. Kwakuyisigungu esakhiwa sasiholwa uMatamela Ramaphosa osomongameli manje noRuth Meyer oyemela ama-national. Leso sigungu esasiwelisa izwe lisusa esikhathini sobandlululo siyisa kwi-new dispensation. Ziningi-ke ezinye into ezazenzeka lapho World Trade Center nanokubhalwa kwemthethosisekelo. I was there from the start to the finish ukubhalwa kwe-Constitution of South Africa. Kwaba khona into njenge-Truth and Reconciliation Commission, TRC. Lapho sasihamba khona sihambela all the corners of South Africa. La kwakubulawa khona abantu abantsundu ababelelo bandlululo Craddock 4 la eThekwini obaba uMxenge ngapha omama uVictoria Mxenge, you name it, we were all over the country. And nanokusondela kwami kakhulu ke nobaba uNelson Mandela as part of a team reporter ngezindaba ezithinta i-office kamongameli, traveling almost amazwe amaningi omhlaba nakakhulukazi nalana e-Afrika. Engawabala nje maningi. Kanjalo-ke nezinto eziningi ukubulawa kaBaba uWani, his funeral kaBaba uSisulu, those are big funerals. Yes. That ever took place. Kuningi. Sure. Basically, ngingathi into enhlaba umxhwele is each and every story that I wrote. It's each and every story that I attended. It's each and every story
that I told the people of South Africa, because I was not telling only the people abalalele ukhozi isiZulu. I was there on SFM, I was there with Radio Kuluma Iswazi, Kuluma Ishangane, Kuluma Istonga, I'm sorry, Kuluma Isvenda, now Kuluma Istos. All those radio stations that are under the SAPC. Yes. Yeah, so I was working for them all under SAPC News. Not the, of course, again, money a cap, no a cabeja. So you see so much, but it's in that too. Yes. They would own me. Yes. As they are owned. No causing up same thing. Yes. Yeah, they are owned. And now all of the radio station would claim me, which was fine because we're news. Yes. Out there, we appear Shegubanto as if we are working for. Of course. Of course. Yes. Yes. When we were talking off air, ubusixoxela ukwa-menshina ukuthi nike ukwasebenzisana noma nike nasebenzisana no Wilson Bhinkosi siqala le neminye imisakazo. Ngabe ukhozi yiphi ingxenye la idlala eqaleni kwale neminye imisakazo? Lwasebenza kakhulu ukhozi. I-Radio Zulu, say Radio Zulu ngaleso sikhathi, for instance, iGwalagwala ekhuluma isiZulu, esikhuluma isiSwazi, lalo broadcaster kwi-platform yokhozi. Yes. Ikwekwezi ekhuluma isiNdebele, same thing, broadcaster kwi-platform yo Radio Zulu. I-Radio Metro. Okay. Iqala yayi-broadcaster kwi-platform ye-Radio Zulu. Because awuthola ukuthi ebusuku kwakungena uradio umetro azesize bese kuseni bese ngizothatha over from Wilson because ngaleso khathi wayengena ebusuku esemusha eseyivukana. Yes. But ubona ukuthi no uyazi, and that guy, that boy listens. I'm sorry to call him your boy. Well, to you, yes. But he's a very nice guy, Wilson, I'm a fan. A person who would come and listen and talk. Yes. So you'd come and listen and come to our offices at Johannesburg. Yes. At Johannesburg. And I'd look to this young boy, and we met as Khalid on our music shows, a music festival, and he would come and he learned quite a lot on Ukhozi, for instance, particularly that guy. I think that's why he's still standing today. And very relevant. And very relevant. And very relevant. Almost 40 years later. Yes, Yeah. yes. Yeah, sengiphetha kule journalism. I'm interested kwi-transition ngale nkathi simuva from i-apartheid after ukhetho sesi-94 sengena i-South Africa entsha yabizwa kanjalo ngaleso sikhathi. Namba abantu abeba ama-hero sebe-government njengamanje sebeyaqala benza amaphutha. We journalist kumele ubike ngalokho, kumele babuze imibuzo. Kodwa labantu enikade secretly basupporta and hoping ukuthi bazophumelela. How did you navigate that? Nafundiswa kanjani ukuthi nikwazi ukuhlukanisa ukuthi lo muntu oyihero lo kodwa nje manje ugovernment kumele ngimhold accountable on behalf of the community? Ake sikhalela nakapisa indaba ukuthi sibasupport. Okay. We're getting the truth. Okay. We wanted them. We also wanted to say, is this person going to lead us? Is this person going to lead my people? Is this person uzokwazi ukusukuthalela ijola
elisemahlombe kubantu bayilobandlululo kubantu bakithi baseNingizimu Afrika. Then we would ask questions. And angithi basebenzile bakhuluma bafa abanye banyamalala bangaziyo. Kodwa sathi mase kuMandela esezovota oHlange in 1994. I remember I think in the same ballot box. I think I was number 7 in the same ballot box. However, Mandela. We were happy. People died, dying for the freedom. I went to Morogoro in Tanzania. I saw a number of graves. I cried when I saw the number of graves of our people, men and women, young men and women, who died in Morogoro, Dakawa, Mazembe, but could not be buried back home because of apartheid system. They were buried there in our Ehlachini, in Babu past 4 Pumula, may his soul rest in peace. Go Matola in Mozambique, in Uganda, in Angola. These people, babehleli kamnandi, behleli emahotela, behleli emafletini njengoba selaba abangaphandle baseNingizimu Afrika behleli emaflethi becanasa benza yonke into abayithandayo. These people were suffering. Abanye bakhona babuyile la ekhaya, and angiboni ukuthi banakekelwe ngendlela ofanele banakekelwe ngayo. Kuzwisa ubuhlungu. Bese uboba buhlungu ukuthi kukhona imali, there's so much money that's being stolen from us as black people or as people of South Africa. It's so much. Ubona ukuthi umuntu uneplaza, useneplaza, usebenza nini lo muntu? Amaplaza semabili asemathathu. Usebenza usenamashare enkampanini ezimba ama-diamond, usebenza nini lo muntu? And there are people who are being killed. There are people abanyamalalayo. Nangu ubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi khipha amafayela manje la abuhlungu athi yenziwa abantu esithembele kubona ukuthi how would you feel if kungena umuntu ekhaya afike aqhekeza angene ngenkani bangene ngenkani benza ubathanda ekhaya, kukhona ugogo, khona umama, khona udade wenu, khona ingane zakini, khona ingane zakho, and they will do anything and then they get away with it. Kodwa beqhamuka abantu abanjengoNhlanhla Mkhwanazi bethi this must just stop. It stops here and now. Sure. And the drugs that are all over abulala ingane zethu, abulala even odadewethu. And lama drugs iningi lawo liphuma emafemini. Lama drugs lawo uma ephuma efika elenda lana lokhoza echwebeni lethu la eThekwini. Uma eseyikhuphuka eseyaGauteng, uma kutholakala intelligence ithi kukhona ama-drugs lana lokhoza bese bethi I know, wait a minute, now bezivimbela aba i-boss lapho izothatha icingo izofonela isikhulu sikahulumeni esibekelana sithembe ukuthi izovikela thina. But at the same time, do you still want your job? Get the hell out of that place. Let that truck go. And then bazophuma baphethe ama-cocaine, baphethe yini. Let's go out there and see our kids. Ama-parents azenza ama-parents wayithina. Njengoba bebhema yonke le nto bebhemayo. Well, you see, ilokhoza, yes, kwakukuhle, it was well and good to abolish that sentence by this sikhathi because yayizodla kakhulu abantu abamnyama because those are the people that were suffering. Sure. Kodwa kufanele kube ngabe iyabuya that sentence ngoba
kukhona izinto ezinzima ezenzekayo ezweni lakithi and people get away with it. Umuntu abazwe just because he's a drug lord, just because uyaziwa ukuthi umngani nobani. Nalo mngani must face the might law of the very uyabona ngiphatha kabuhlungu. Yeah. Because it's our kids. Yeah. It's the future. Yeah. You know, I can't go back. Yeah. I want to see you, Tobego. You are much young than me. I want you to I want you to be happy. Sure. It's your country. Yeah. No, definitely. So during the transition, so my question is around now, njengoba nje zonke lezi zinto ezenzakalayo ukhuluma ngazo zenzeka ngaphansi kwahulumeni omnyama. Kodwa nina ni generation yeintatheli ekwakumele ziholde ugovernment omnyama accountable early, very early, and izinto siyazi ukuthi zaqala ukwenzeka early makhulunywa ngearms deal yenzeka ngo-1998. So ziningi izinto ezaqala ukwenzeka ezi-corruption. How difficult was that to hold government accountable and ask them difficult questions? It was so difficult. Khona kwakwenzeka ukuthi kuzozwakala iside elilodwa lomuntu thizeni. Mina ngabanyama nambana ngokuthi kuzwakale elinye iside kodwa iside lika Jacob Zuma lingazwakala. And I fought to make sure that alizwakale lenzekala to balance the story. Makhulunywa ngendaba yokuthi ubaba uJacob Zuma utholakala ubhekene necala lokunukubeza le ntombazana leyokhweza. Yes. Wayese eyekisiwe kuba i-deputy president. Kodwa yezwe kodwa eqhubeka noba i-deputy president of South Africa. Sorry, African National Congress, yes. ANC. And he would come mhlambe KwaZulu-Natal and go and speak about the economic policies, about the ANC, ANC. So stories was Jacob Zuma lo uhlangane nosomabhizinisi baseThekwini kukhulunywa ngendaba ezithika. uZuma obhekene necala lokunokubeza lengane Khwezi. It was not for me to judge ukuthi ukwenzile noma kwenzani. Kodwa ngithi manje kufakelana ukuthi ubhekene necala lokubeza uKhwezi ebebhekene necala kube story. It's about his meeting with as the a business deputy with business community. You know, uma esebhekene necala lale lokunokubeza uKhwezi, let that be the story. You know, singa mixi okunye nokunye. Ufana nokuthi mangikhuluma lokho nawe ukuthi hayi uNtobeko uvule isikhungo sokusakaza podcast. uNtobeko lo owafeyila umatric. uNtobeko owafeyila umatric kathathu. Kanti lesiyibona nje bakude makhulunywa ngomuntu the disgraced nomfunda amaphepha amayibhala nje ngomuntu bazothi mhlambe the disgraced former public protector. Yes. Yeah, lesiybonayo yenziwa kwemedia. It's so unfortunate that you still do those things. Yeah. We should not be doing that. Yeah. Yeah, I think it goes back to just ethics, you know, being an ethical person. I think that what it goes back to when Dumakude before Sivale,
njengomuntu obekwi-broadcasting wasakaze for over 40 years, ngiyazi ukuthi namanje umuntu osayilandela izindaba. Futhi namhlanje eSouth Africa si-sports for choice. Mawuvula nje i-TV yakho, asemaningi ama-news channel even outside of i-SABC esine-access to them. What do you think of equality yezokusakaza kulesi sikhathi esiphila kusona njengamanje? You see, angingiqale ngenhlangano ye-SABC engisebenzele kuyona. Okay. Kukhona inkosazana lana okuthiwa uPhathiswa Magobeni ebiphethe izindaba kwa-SABC. Yes. Brilliant woman. Okay. Brilliant leader. Le nkosazana yaqala indawo yayifuna ukuqala sasesiyixoxile le ndaba ukuthi bafethu senizohamba ngenxa iyeminyaka ukuthi sekufika isikhathi ukuthi niyophumula. Kodwa ngifuna sakhe inqolobane of these brains. Well, I don't know whether mama brains ayadingeka lapho kodwa ke wayithi ufuna siyiqala sibe yingxenye ye-SABC izokwazi ukufundisa laba ikakhulukazi intsha, because enye into esuke ibe inkinga is that our media, excuse me, keeps on juniorizing ama-newsroom. Bathola ukuthi uNtobeko is good. Hey, ngiyabhala nomfana, hey, good. Sakaza kamnandi, package kamnandi. Suka lapho bakunikeza iposition yokuba i-edit. Somebody. Sebezolanda. Fresh. Usfis azongena. Yabona? Akasakho. Lolu lwazi usunalo Ntobeko osuqoqile over the years. Awusezolisebenzisa-ke manje ngoba awusekho kuleyo level yokulisebenzisa usuke enye level. Unlike BBC, go to BBC yase-England, Britain, go to Deutsche Welle in Germany, go to Chinese broadcasting, go to CNN. Uthola amakhehla amadala 8 years 78 years behamba beyo-report. They know the story ukuthi njengoba siqala kanje sizothi he will coach into eyenzeka 10-15 years ago. You know, ayibali asifake isitori sibe ne-context, sibe nenyama isitori, sikhanyisele nongazi ukuthi nawe ongazi ukuthi kwenzekani. Unfortunately manje sekukhona ingane ezintsha zincane bajabulela nje ukuthi no hayi ngiphethe benze sure ukuthi futhi bakunyathela wena ungazwakali, backbiting kuze kukhulunyelwa indaba zokuthi khona ama-brown envelope. Angisho ukuthi I'm discrediting i-journalism now, no, not at all. Kodwa akusekho lokho kubambisana. Thina we family. We family ngaleso sikhathi. Kepha siyathemba ukuthi brains ezifana noPhathiswa Magobeni, wherever she is, she can still have an organization that can engaqoqa bonke la this old guard, these brains as they call, but the brains are still there. Mhlawumbe kwanze an institute engakwazi mhlawumbe ukutrainer particularly abantu abamnyama ukuzotrainer lezi ntathile izethu ezincane ezimnyama. Ezinye ziyahluleka shame, zihluleka noma sekukhona uGoogle kuma-cellphone, zihluleka with all the apparatus. Thina kwangena-Google kwangenalutho, kwakuyipeni lakho ne-notebook and ne-story lapho. That's all that you have to do, and we did it. And if Masotwe Dumsani, when you look back into your life, if we can go back, what would you like to do? Yeah, I'd say I'd like to do it again.
Wow. as a journalist. Ngokuthi ngilombuzo ungifikele ngqondweni njengamanje. Untokozo ubuzile kodwa ubuthe ukuhluka kancane. Mine will be a little bit more direct. Ka SABC kunale perception yokuthi udriver iagenda ya lo soyikhulumeni ngaleso sikhathi. Noma affection futhi lesuke in power mabe ngithi ngabe ukuthi ANC ekhulumeni kodwa ma ukuthi faction ubuyela ku kasakhona u former president Thabo Mbeki no former president Jacob Zuma i faction ka former president Thabo Mbeki yona in power ngabe likhona iqiniso likhona lapho and wakwayithola instruction ethi mhlambe ungakhulumi noSibanibani noma ungam-interview uSibanibani yake yaba khona interference eyake experience while ka SABC. Political interference is always there in many respects. Kodwa ke ayibe direct. Okay. Ufunda kweza kuthola ukuthenga ufuna ngenze kanje. But intathele nomgogodla I doesn't bow to that pressure. Ngikhumbula umuntu mina etayela leso story no ungamkhulumi noSibanibani kodwa ubona phela ngokuthi ubona ngoba engafaka kule story kodwa le story sithintayo. Ngoba journalism kufanele ukuthi mangikhuluma Ntokozo. And then Ntokozo and I must give him the right to reply. I understand. Angikhumbuli noma sengiphethe intatheli noma sengiphethe current affairs wonke. I don't remember getting an instruction from somebody ukuthi no don't talk to so don't talk to so. Uyibona ngelanguage zakho ukuthi amamfakile lo okay. Untathi ngifake khona. Akithi phela iyona ilokhosi. Iyona those are principles of journalism. Unikeze ne right to reply. Yes. Unto beko uthe what ngawo Ntokozo. Yeah. Kuthini? Awu into bese ngithi wena ngekuthini uthelo wena uthini. That's how the game yabachena a fair game yabachena is played. Sure. Aphandle ukuthi manje ngine agenda thini uthe what uSibanibani nambe singamsamnikeza lona right to reply. Right to reply ilungelo lakhe lokuphendula. Yeah. On a lighter note, le ndoda leyana khona iwasheka isivezele solo noma isifazane. On a lighter note, ngeke ngaxoxela earlier on ukuthi ngiyakwazi ngisamncane la kwaMashu, ngeke ngibala indawo bengikubona uhamba kuzona. You know, usagijima ngale yansimbi yakhe emnyama. Out yasekhaya. So I know you as a people's person. Yabo uhlala nabantu. And not abantu abakwi-limelight abadumile uhlalela nabantu aba-ordinary but kulaba abantu bebehlezi ngoba mina engwalo kwaMashu bethi besihle noma yavusa lo wasokozini yabona so they would always hold you in high regard. So how did it feel mangabe usufika kubantu usu-ordinary ungasahleli no-cool cat gumbi abasakazi ukusebenza nabo aba-ordinary how was that feeling yokuhlala nabantu aba-ordinary? I'm an ordinary person, and I love ordinary people. And I want umsebenzi wami ukuba iphoyisa. Yeah. Kodwa ngeke ngikade umuntu isigebengu senze ubugebengu lapha ngami ngokho. Yeah. I understand. Yeah. Noma qhekeza uzina udala there. Yeah. Kodwa mina elokishini mangelokishini noma ngabe kuphi la ngifika khona. Yeah. Yeah. Because that's where they are. Yeah. Abanye balapha because bengafuni. Yeah. Ngoba abanye bago Durban North, bago Westville, bago Hillcrest, bago Banban asebephumelele. Yeah. But the ordinary people balapha elokishini kaMashu, balapha emgwaqweni eMlazi kwaMashu, Chesterville, Plagas, eGugulethu eCape Town, eBeatricheville, ePretoria.
emjondolo ngeke ngasebenza Kenya. Yeah. Ahlala eKenya iminyaka. SABC correspondent eKenya. Angiya emjondolo eKibera ngiyohlala khona eKibera ngiyojema khona. Secret people, ordinary people. Those are the people that matter to me. Wow. Abangenayo influence because they have money. Yeah. Ordinary people. Mina kwamanje ngihamba noma ikuphi. Bayibambuza abakanjani manje hayibuko manje ukuhlela abafethu mina. Yeah. Akho umuntu omfuthi ozomthinta mina kwamanje. Wow. Ngoba ngihlela abafethu. Amazing. Nasemlazi nakwamanje aselamonti. Asesobandi. Yeah. Anything you're working on in private that maybe you want to share with the people? At the moment, I'd like to keep my life as simple as possible. Okay. Ngihambela inkonzo, living my quiet private life. So you're a pastor, man. Not yet. Not yet. It's just because I believe ukuthi yonke into eyenzekayo isikhuluso kuNkulunkulu evumile. Yeah. And I've been through difficult situations, people dying, and uNkulunkulu saved me. Yeah. And as much as ngikhonza uNkulunkulu, angikhohliwe abakithi abadala. Yes. Sure. My ancestors that are there. I'm back home, and where the way it all started, Yeah. where I wanted to fold. Yeah. Doing a little bit of farming, poultry, chalamadumbe. Yeah. But the challenge is our government is not helping us to take those. There's a lot of poultry farmers now. But they cannot buy $8 enkulu nje silapha kwamasha station ukuthi thengani la ile product yabantu bakithi abamnyama. You see, that's how this thing is affecting us. Kukhona inhlolo abantu abathize okuyibona abathathi abathengayo, but they don't take it from us. As they keep it, township economy yethu ithatha imali kithina ihambe iye ey'ndaweni zabelungu, ayihlali kithina abantu abamnyama, noma ihambe ke iye endwedwe la khona abantu abamnyama. Alikho indiya kolo endwedwe, alikho umuntu ilokho. Sekhona amashayini, sekhona ama-Ethiopians, ama-Somalians. Yeah. They're taking the little bit and nobody's protecting us. Unfortunate. Makothi sibonga kakhulu, sasiphetha nje umbuzo wokugcina kubantu abakwi-media njengamanje, especially journalists, be it print, siyazi print njengamanje senkingeni iyavalwa, be it abaku-social media, siyazi khona abayicoshela iy'ndaba nje bese beyayifaka ku-social media, noma basemsakazweni, ama-podcast, because konke lokhu esikwenzayo kuthi akucele, I mean, from journalism, we might not be journalists, but kucela kwi-journalism. Uthini kuthina? One thing that I could say, in whatever we do, in whatever story that you do, be fair. Ube neqiniso, ungathathi side, ungachemi. Be straightforward and tell the story. Enjoy the story that you're telling. Esiqiniso. Uma uzobe ufaka ushukela namanga, wena. And one other thing, let's assist young and upcoming journalists to ukuthi bakhole kulo mkhakha. Sure. And sikwazi nokuvula izintuba kwamanye ama-big broadcasters, Deutsche Welle in Germany, BBC in London, CNN in America, even in Russia, why not? You know,
and sivule lezo intombi ukuthi izingane zethu zihambe zibone lento thina sayibona. Sure. That's what I saw. That's what brought me up without even sitting in a lecture room. Funny journalism, but there's a lot that I learned. And broadcasting is me. I'm broadcasting. You know, that industry is me. I went and did a lot of training. A lot. And fortunately, now as we touched training, that experience, because I knew that I was going to leave the stage. I transfer abanye by tat. I'll make one example. One guy, who acknowledged umsebenzi engawenza ekumkhuliseni ephuma college. The late Uxolani Kwala. I was in Kenya, working there, and he phoned me. He was already in Israel, He invited me. He sent me a ticket. He flew me to Israel, Jerusalem, and I stayed at his own pocket at Bradum. This is in honor of what you have done for me in particularly and other journalists abancane abakufice ususenze mina already. Wow. That I'd like to do. Amazing, hey? But umsana sibonga kakhulu. Ngithi bhuti ngithi baba. Hayi fine. Yabona ngathi baba nje la ukuthi sikhulu kwibhuti. Look here. Umsana Kamaliyavuza Shange sibonga kakhulu. Thank you so much. We appreciate you. Sibonga kakhulu bona konke okwenzile. Sikhule thina sikulalela. Ngathi mina noNtokozo bekuyinto efanayo sikwazi ukuthi umkhaya. So ngikuthokozisa kubaningi abasakaza abaphuma ngaSendwede. So njalo sizumsakaza waSendwede kanti sikhuluma njengoNtokozo Khuluse. Bekuthokozisa ukuzwa umuntu wangasekhaya emsakazweni. Kodwa ke futhi opinions umsebenzi oseqophelene phezulu ngani njengoba ubuwenza bekumnanda kakhulu ukukhula sikulalela sibonga kakhulu. Kapisa nje mhlambe one thing that I would like to say, I'm not a saint. I'm not maybe a legend or whatever you can call it. But if I die, or when I die, I think my epitaph should read, "Here lies the man who tried." Who tried? Who tried. Yes. Here lies the man who tried. That's it. Amen. I only tried. Amen. That's. Yeah, thank you so much. Asibambe lapho siyabonga baba. Ngiyajabula ukuthi namhlanje ngimi-interviewile. Ngesamncane angimbona la kwamasho mfisa ukuya eduze kwakho. Thank you so much ukuthi ubukele namhlanje podcast Radio and Stuff. Thank you so much for subscribing. Ungakhohlwa njalo mawubukela usubscribe, ungakhohlwa futhi ukuthi ucomment and share this page as wide as possible. Thank you so much. Thank you. Bye bye.